Yes, ba. Na khona intombazane bethi icela uyiculela la. Khona sisi bethi icela umculela. Kosi sikuleli Afrika. Malapanya sotumoloya. Yes. Hizwa imithandazo yethu. Sengijawuza isibhunu yes qhubeka. Kosi sikule ay Sibala iqephela. Morena. siburuke oh siburuke sishabaza Ay. yeso sisha Basa. kama Africa. ngiyacula South Africa. Afrikaans wena nje. man Diploma was baranti triko. Asiqashe siqashe. Diploma was anti triko. Afrikaans. ubani kanje lenga man kozomzabalazo ulokhozi man Kodwa sibari khona ingoma oyicula emnandi. Asazi bakuthi yibi ingoma oyicula emnandi sibari. phela ngicela into Awushayibe into eyodwa. athi hiyole lehlale sathini Ay. hiyole Hey, awuzinto athi hiyole lehlale Yivume nami. thininya hayivo Hiyole. nabo athi hiyole kasho topa ozala Kucula sibari. Topa. Bayeka abantu. Bayeka wathi. yonyamaza nyamazan come bom yopus come bom zonga bom skala zavut ilala kone iyo Hey, sibari. Ungizozi itoyitoyi sibari. Mina ngiyishaya itoyitoyi mina sibari. owo shayto